Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngasho simangikhuluma izinto ngiyathanda ukuletha evidence. So episode 14 and episode 15 of Uthando Nes'thembu, Isgaxa Samanga. Angithi la kuThando Nes'thembu kunama events or imicimbi la abasimema khona as viewers ukuthi sibone ukuthi kunalo mcimbi owenziwe eMzumbe noma imuphi kumcimbi abawenzayo as a family noma abe yini abayicelebrateayo i-birthday yomunye. Yeah, because inge-birthday yomunye nimzwile khona abanye bazobelwa yinhliziyo but mina kunandaba because sikhuluma ngeshow esi-enjoyayo and asithathe iside sifuna ukuveza nje ukuthi kungenzeka ukuthi ishow inamanga or kungenzeka ukuthi amakhosikazi anamanga. uMakhumalo u-invite uMacele noMayeni kumembeso wakhe. Wathi uMayeni kungcono kube umembeso wathi akazukwazi ukuza kumembeso because vele uyaKakhumalo uzofika njengobani ngoba phela unkosikazi kamsele ukuqedela nje indaba. Ngizonichazela umembeso, bengifuna ungichazela izolo sangafika isikhathi. Ngizonichazela nje umembeso ngendlela ejwayelekile nomembeso manje sesichaza kwisithembu. Nayi-ke impendulo uthi uMakhumalo uMayeni uyazi ukuthi akamthandi. uMayeni ngisho enza into eMzumbe akezi. Thina-ke ngoba Uthando Nes'thembu kunemicimbi abasikhombisa yona, asizukhuluma ngesingawazi, asikhulume ngalo mcimbi owodwa omuhle futhi engimncomayo uMakhumalo ngokwenza into enhle enzela uMpilo i-birthday celebration. Mangikhumbula kahle uMayeni wasukuma wathi siyakubongela Mpilo ngokuba noThobile, uThobile lo wala ekhaya empilweni yakho. Wakhuluma futhi waze wamncoma uMakhumalo. uMayeni ngaleso sikhathi waze wafaka imali kubra if uMpilo wayegqoke ubra. Wayekuphi uMayeni? Akuzange kube umcimbi wawuhlele uThobile, ehlele futhi umcimbi omuhle, ewuhlela nje ekhuluma noMpilo indlela esasibona ngayo kwenziwa yonke into. Akuzange kube uMayeni owasiza ngokuthi abhake ikhekhe. Hayi yena mawuzothatha ngeside lokuthi wena you are the biggest follower, you are biggest fan, uzoshovela ukuthi uMayeni wenza kabi, mubi, inhliziyo yakhe yimbi, kodwa emcimbini owawenziwe uThobile okwakwi-birthday celebration kaMpilo eyayiyinhle, uMangwabe kuphela engikhumbulayo ukuthi asikho isipho wayesiphethe kuMpilo ngalesa sikhathi. Naye saze sayihleba ku-social media sathi hawu uMangwabe ukhohliwe because uMacele wasukuma nesipho sakhe, uMayeni wafaka imali la kubra. Umcimbi ohlelwe uMakhumalo ewuhlele eMzumbe. Yabo lento leyo kuthatha amasayidi imbi njengokuthi abantu abanye angazi noma abantu abaku-social media abakhohlakele noma yini, abanye sebethi nje uMayeni umthathe. Ngiyabona ukuthi yini esimsanganisile manje senza leya video. Hayibo, ngiyaxolisa idaba leya video yangihlekisa kodwa ngithanda ukuthi nibe mabhuli. Mina bengizonikhumbuza if awazi ukuthi ngikhuluma ngani. Ku-season 5 bekune-birthday celebration enhle kaMpilo ebeyenziwe uMakhumalo njengomama kaMpilo ohlala naye, amakhosikazi onke abekhona. uMayeni wacontributor ngokwenza ikhekhe because uyabhaka amakhekhe isikhathi esiningi nje kaMseleku amakhekhe enziwe uMayeni. Bekuqala nge-birthday celebration yaMayeni enzelwe uMacele ikhekhe elifike noMseleku. Kwi-birthday party kaMpilo ningibonela uMayeni noma hayi kwakuyisipoki-ke noMseleku naye akasayazi leyo. Sekuqala sekuthiwa hayi akunandaba udliwe uNembeza. Angeke umudle uNembeza ngoba umembeza uyazi ukuthi into efana nomshado and lo muntu oyobe egijinyiswa laphaya uhusband wakhe naye. Ubani konamanga? Asikushiye lamanga likhulu. Ubani onephutha kwi-birthday celebration eMzumbe wayekhona uMayeni. Okusho ukuthi makuthiwa akayihambe eminye imicimbi yile engaveli kwi-TV show.
Noma nje bese kufanele ukuthi kube nehaba ukuze sinake nathi sithi hawu uMayeni vele akamthandi. Kanti as if yena uyamthanda. Ngoba phela kuzona zonke izinto eziyamaphutha ezenziwa uMayeni, uMakhumalo uyasichazela zona. Ezenziwa uMacele hhayi, wenza ngathi akayiboni. Nakhona lokho siyakubona futhi ukuthi kwenziwa yini. Nalokho futhi okwenziwa uMseleku nakho siyakubamba. Ngoba siyazi ukuthi osaziwayo ababili manje kwifamily uMseleku noMakhumalo. So bezokwenza noma yini ukuthi elabe igama libe phezulu. Hhayi-ke akungazwakali sengathi sithatha amasayidi. Phuthuma uyobheka i-birthday celebration kaMpilo ku-season 5 uMayeni wayekhona. Wavela futhi besabeka ikhekhe. Osisi bakaMakhumalo laba bebetshelwa ngokuthi uMayeni akezi futhi uMayeni akezi ngisho kusekhaya eMzimba babekhona kwi-birthday celebration kaMpilo. Omunye wayephambili angazi noma kwakuyena no-program director kodwa bebekhona nabo sebevuma ukuthi vele akezi. Ngimxoxeleke amanga kuleya TV show esiwabonayo phela ngoba siyayibuka. Angibonge isikhathi. Subscribe uma uyithanda into engiyenzayo, uma ungayithandi-ke thank you. Ngiyaxolisa umosha isikhathi sakho. Bye.